Ngiyanibingelana nami Next Billionaire. Igama lami nguNtokozo wakwaShabane. Ngiqale ukuzisebenza kahle ngiqale mhlambe 3 years ago, but bengiqashwe inkampani uPerfect 10 ekuyiyona eyangifundisa. Eyangisa eDurban North to do ama courses aga beauty. So ngenza kahle I'm a nail technician. But okwamanje ngenza zona zodwa izinzipho. I did study okunye njengo massages, waxing and everything, but okwamanje njengoba ngisebenzele lokushini ngisa-based kulokhu okwamanje okunye ngisaku-introduce nje. So I'm based egama lakhe Emba wakwaSasa. I'm working under uMuthalindo, but I have my own company ekuthiwa uNtokozo Nails and Beauty. Ekwenzeni inzipho ekuhlukile akona nje ukuthi sipende inzipho kuphela. So qala ngomuntu wesifazane noma soqala nje ngeprocess yokuthi siqale siziclean inzipho. Lapho akunayo gender. Umuntu wesilisa uyaziclean inzipho, umuntu wesifazane uyaclean inzipho. So basically siyaziclean senze sure ukuthi we push ama cuticles and whatever, prep the nail. If kuukuthi wena what you prefer ukuzifakela inzipho zibe izinto, I'm sure sike sibone la kwabanye na ku TV. So if wena prefer lokho then sibe sisebenzisa okunye esikubiza ngama nail extensions. But ngingasho ngithi umuntu wesilisa nawe uyakwazi sikubiza nge-gents manicure. Umuntu wesilisa we soak izandla zakhe, sipush ama cuticles, si-clean, sikhathe, and then we massage. Okay, ngibe honest, elami business liqale after COVID. Noma ngingathi yeah, right after COVID, because bengisebenza and emsebenzini kwase kuba nento yokuthi kungenzeka kudilizwe due to ukuthi bese inkampani singasayenzi kahle imali. So that's when I started mina. Athi no yazini ngizozama ukuzimela noma kunzima. Ngaqala ngokwenza ama house calls, bo ungifonela mowazi ukuthi ngona umsebenzi ongenzayo book appointment ngize wena ngizokwenza. Until ngahlangabezana nabantu abebe ama clients mina abathi no kunomuntu ovula ama premises othi ningasebenza under ibrand yakhe noma unayo yakhe brand just ukuthi uzokhula. So ngingathi from there thina sizalwe abanye bethu bazaleke khona. Manje ukuthi ama business azaleke after COVID ngoba sesingakwazi ukusurvive kahle emsebenzini. Ngiyafisa kusenhlizweni yami kakhulu ukuthi ngibe nabantu engizosebenzisana nabo, and I was not looking for, ngiyaxolisa ngiyazi mhlawumbe ngiyaphuma emibuzweni, I was not looking for abantu aba-qualified. I was hoping for ama-students mhlawumbe usaphuma esikoleni othi I wanted to study kangakhona because nami opportunity ngayithola kanjalo ngize ngifundiswe inkampani. So ngiyafisa ukubona ngelinye ilanga mhlawumbe kuyi-franchise yabo, nginama branches somewhere else. But into yami ithi ngiyafisa futhi ukuqala phansi nabantu, angifuni abantu asebe-ready, ngifuna abantu abazoqalwa nami bakhulume njengami. So okwamanje ngi-introduce ama-massages but angakaqali kodwa equipment esikhona and waxing nokunye sazoqhubeka sikufaka isikhathi esihamba. Mose business nike kufanele angazi ukuthi ngayichaza kanjani kodwa awukwazi ukuzilimita. Kumele ukwazi ubuye uphume ngoba uzothola iclient athola ukuthi mhlawumbe uzothi I was in an accident but I do want to get my nails done. Umkhonyana wami uzoza ukupick up. So ngiyasebenza nginesikhathi sokuvula nokuvala, but ngiyayivula lelo side lokuthi mawuthi ngisevungu ngingakwazi ukuthi ngithole umuntu ozokulanda noma ngicela ugibele and then bese sizobe siyaxoxa ngama fees ukwazi ukuthi uzongenza. I do take a service ngiyise kumuntu, but ngithi ngicela kubo ukuthi yona kuba i-appointment ukuze ngikwazi ukuhlela usuku because ngiyavula esalon fanele ngibe khona almost every day yabo. Uma ngikhuluma iqiniso nje lokuthi ngisupportile ama clients aphuma ngaphandle kwelokishi asuke nawo edonswa ilokishi. So ngingathi nje ama clients amaningi angaphakathi lokishini kodwa ngingazilimiti ngithi no ngaphandle angeza, yayibona. Uma ukuthi nakafinyelelike siyayenza indlela ukuthi sikwazi ukufinyelela kena kodwa nje ngiversatile. Ngiyaphuma elokishini kodwa futhi nelokishini lona lingiphakela kakhulu. Uma ngizochaza kahle nje mhlawumbe kulimi lakithi sisebenza kanzima and umzimba wona uwodwa ngaphandle kokusebenza kanzima uthwala attention yakho from your brain, from everything yabo. So i-massage kusiza ukuthi
igazi lakho lisirculate, uyakhululeka ulale ngikuthinte nanoma ikuphi yabo. Enye into siya-communicate uma ngabe uzokwenza i-massage, kufanele ungitshele it's almost like interviewer ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi umzimba wakho kanjani, be it umuntu we-sport noma umuntu kanjani yabo. Ngizwa ngawo ukuthi ikuphi la ngithinta khona, ikuphi la ngingathinti khona, ngikubuze ukuthi i-pressure yakho uyithanda kangakanani. So i-massage nje it's basically ukuthi urelaxise umzimba, ngikwazi ukukuthinta igazi lakho liflowe, because sidila ney'nto ey'ningi kabi, ungathola igazi lakho selingasacirculate. So i-massage ukuthi nje ukhululekise umzimba, igazi lakho li-circulate kahle. Uma nendawo ezibuhlungu sikwazi ukuthi sikuthinte kuzona. We do foot massages as well for abantu abaphathwa izinyawo. Ngiye ngithi-ke uma ngabe mhlampe unobantu abadala abanjengogogo, I don't advise ukuthi umlethe la, book an appointment for me to go to them, ngikwazi ukuthi thinta yabo. Kahle kahle yona iyasiza nje kakhulu emntwini ophilayo. Okwamanje-ke njengoba ngisebenza under i-brand eMuthalendo, ngiyasebenzisa i-personal brand yami, angakasebenzisi into zenkampani yami, since bengifuna ukuthi ngiqale ngi-introduce namanye ama-services ngibe sengikuletha ebantwini konke sekuyi-package. Kodwa ngiye ngithi uma ungazi, mhlawumpe ungangibheka, ngikhona on Facebook, uNtokozo Michelle Mangamahle, bese futhi khona ne-cellphone number yami 072 668 4715. Nanokuthi ngiyatholakala igama lakhe emva kwakasasa eMuthalendo. I am the next billionaire.